Sibabingelela abazalwane ngesabatha ekseni esikoleni sesabatha kwelihle igama lenkosi yethu nomfeli wethu uJesu Kristu. Ngiyathemba ukuthi ke sibe neviki elihle kakhulu. Siyacela ukuthi sihlanganyele nje kule nkulumana emfishane yokuthi silungiselele ukungena ezinkonzweni ezilandelayo zesabatha. Namhlanje ke ngifuna ukuthi sibheke indaba yokuthi wabanjani abantu abakhona endlini kaNkulunkulu, ngoba kwesinye isikhathi sithi masifika endlini kaNkulunkulu sizithole siphoxeka bese siphoxeka abanye bethu bese beyaphuma endlini kaNkulunkulu bathi hayi kungenzeka ukuthi bengeyona endlini kaNkulunkulu ngempela le ngenxa yohlobo labantu engibafice khona. So ke ingakho ke sizofunda lo mfanekiso kaJesu otholakala encwadini kaMateyu isahluko esika 13. Siqala lapha ukufunda kuverse 24. uMateyu 13 siqala ukufunda kuverse 24 ofundeka kanje. Uthi omunye umfanekiso wawubeka kubo wathi umbuso wezulu ufaniswa nomuntu owahlwanyela imbewu enhle ensimini yakhe. Kepha abantu besalele kwafika isitha sakhe sahlwanyela ukhula phakathi kwamabele samuka. Kwathi kuba likhule ikhaba kuthele isithelo khona kwabonakala nokhula. Kwase kufika izisebenzi zomnomzane zathi kuye, Nkosi, awuhlwanyelanga imbewu enhle ensimini yakho na? Pho ilutholephi ukhula na? Wathi kuzo, lokhu kwenziwe ngumuntu oyisitha. Izisebenzi zathi kuye, uthanda ukuba siye ukulubutha na? Kodwa wathi qha, funa nithi nxa nibutha ukhula nisiphule amabele kanye nalo. Kungenzeka nithi niyasiphula ukhula bese nisiphula namabele kanye nalo. Okay. La uJesu kuyiso sonke lesisahluko uJesu ukhombisa ukuqala kombuso kaNkulunkulu. Ufike awufanise nendoda eyahamba yahlwanyela ensimini imbewu yawela emhlabathini engafani, but asikho ke lapho uphinda uchaze ke lokuthi imbewu izwi likaNkulunkulu, imihlabathi ke inhliziyo zabantu. Bese ke efika la esenza lo mfanekiso athi umbuso kaNkulunkulu noma umbuso wezulu ufaniswa nendoda eyahamba yatshala imbewu enhle ensimini yayo. Itheme isitshalile imbewu enhle ensimini yayo, kwase kufika isitha sayo le ndoda le sazohlwanyela imbewu embi. Masihlwanyela imbewu embi yabe seyimilisa ukhula ensimini. Ngike ngathola ukuthi ke kwakuyi umkhuba wawujwayelekile ngesikhathi sakwaJuda noma ngesikhathi sikaJesu esaphila, ukuthi abalimi uma bexabene babe nayo lento yokuthi bagadlane ngokuthi umuntu ayomosha insimi yomunye. So le mfanekiso uJesu awenzayo akenzi nje into engakaze ibonakale yenziwa. Into ejwayelekile le ukuthi uma abantu ababili bexabene, uma sebexabeneke lo omunye oyisitha uzokuyobonakalisa ubutha bakhe ngokuthi eze ensimini yesitha sakhe afike afake imbewu embi. So nikhumbuleke abantwana baNkulunkulu ukuthi siphila esikhathini la kukhona impikiswano enkulu phakathi kukaKristu ngokunjalo noSathane oyisitha sikaKristu. So now uKristu ke unensimi yakhe, and insimi yakhe uKristu yini? Ibandla lakhe. So ke njengasendulo uJesu uthatha leyo analogy ukuthi njengalesa sikhathi sabo uSathane nje obeyisitha sikaKristu nje njengezitha zangaleso sikhathi ezazi ezihlasele insimi yomnomzana zifike ziyotshala imbewu embi. So ke noSathane wenze njalo ke abantwana baNkulunkulu, uyafika ebandleni eliyinsimi kaKristu bese ezotshala imbewu embi. Yiphi imbewu embi? Imbewu engabantwana bakhe uSathane. Ngiyazi ukuthi into le esingajwayele ukuthi sikhulume ngayo, kodwa ifact yeBhayibheli ukuthi endlini kaNkulunkulu kukhona abantwana, kukhona abantu abalethwe uKristu endlini kaNkulunkulu, bese kuba khona abantu abalethwe futhi uSathane endlini kaNkulunkulu. Yini ngizoletha lesi sifundo abantwana baNkulunkulu ekseni nje ukuthi mawuya endlini kaNkulunkulu mhlambe kungenzeka ukuthi awuyena umuntu osube umzalwane isikhathi eside, ufike walizwa izwi likaNkulunkulu la ulizwe khona, wabe wazoyihlanganisa nabazalwane. And mawuyihlanganisa nabazalwane kukhona lezi zinto ozidiscoveryo, ngoba mawungena phela
uma uqala ekukholweni ulindele ukuthi abantu ozobafica endlini kaNkulunkulu abantu abangcwele bonke, abantu abanothando bonke. Kodwa mase uyathola ukuthi hayibo ufica abantu nje abakholdi, abantu abangenandaba namuntu, abantu abangenalo uthando, and abanye uzothola ukuthi wena uyafika umntwana kaNkulunkulu ushiye konke, but uzothola ukuthi uyafika endlini kaNkulunkulu khona abantu abenza lezi zinto zishiyile wena wazi ukuthi azifuneki ukuthi zenzeke, and uyazibuza ukuthi kanti ngabe ngempela ngisendaweni e-right yini. Let me tell you umntwana kaNkulunkulu usendaweni e-right. Amen. Usendaweni e-right, ungadideki ukuthi usendaweni e-right noma usendaweni e-wrong yini. Vele insimi kaNkulunkulu inohlobo olubili labantu, inabantwana bakaNkulunkulu abalethwe uKristu, bese iphinda futhi iba nabantu abatshalwe isitha sikaKristu endlini kaNkulunkulu, and labo bantu labo ke uNkulunkulu noma uKristu ubafanisa nokhula. Lalela ke ngikutshele ngokhula mntwana kaNkulunkulu. Ukhula yinto esensimini yakho ongayitshalanga, okuwukuthi khona abantu abasendlini kaNkulunkulu abangatshalwanga uNkulunkulu, and labo bantu labo bawukhula. And okwesibili ngokhula, ukhula luqualifya ukuthi lube ukhula ngoba lusensimini. Ngiqonda ukuthini mengisho kanjalo? Ngiqonda ukuthi lento esibiza ngokuthi ukhula, uma uyifica ngaphandle kwensimi noma ngaphandle kwengadi, awuyibizi ngokhula ngaphandle kwengadi, but ibizwa ngokhula mayisensimini. So now lento isho ukuthini? Isho ukuthi the very fact ukuthi ubona ukhula kusho ukuthi usensimini, ngoba uma bungekho ensimini ubuzothi uma ulubona lolu khula lungabi ukhula ngoba lisendaweni elifanele ukuthi libe njani, lube kuyo. Kuyezwakala abantu baNkulunkulu uma unalento ukuthi endlini kaNkulunkulu akufanele ukuthi umuntu abe nje. Amen. Yes, uqinisile kusho ukuthi usendlini kaNkulunkulu, but lo muntu lo othi akufanele ukuthi abe nje, uma engekho endlini kaNkulunkulu elapha ngaphandle eyiphilela leyo lempilo ayiphilayo, ayikho inkinga lapha ngaphandle. Haleluya. Uma umuntu eziphuzela, ngiyayilinganisa nje ngokuyiphuzela utshwala, umuntu ophuza utshwala lapha ngaphandle ayikho inkinga yokuthi uphuza utshwala, awukho umthetho ophambene, umthetho wezwe ophambene nokuphuzwa kwetshwala. But yila uqala ukuphuza utshwala kube inkinga ngoba umuntu esekuphi, esesendlini kaNkulunkulu. Naw ngoba manje usekuphi, usesengadini, usesensimini. So izinto zangaphandle fanele zibonakale kuphi ngaphakathi ensimini. So ke kumele ukuthi si-understand ukuthi masibona ukhula okokuqala akusho ukuthi asihambele kude nendlu kaNkulunkulu, kusho ukuthi ngempela sisendlini kaNkulunkulu since sibona ukhula. Okwesibili kumele ukuthi si-understand ukuthi ukhula uma lusendlini kaNkulunkulu aluzange lutshalwe ubani? uNkulunkulu. Haleluya. Kodwa lutshalwe ibani? Litshalwe isitha sikaNkulunkulu. Usathane ke bantwana baNkulunkulu izinto azenza kakhulu ukuze alwe nebandla. Umlando uye wakuveza lokuthi uma usathane elwa nebandla ngaphandle akaphumeleli, but liyaqhubeka ibandla lande kakhulu. Ngabe uma kukhona izintshushiso eziqhamuka ngaphandle zizocindezela ibandla likaNkulunkulu, kunokuba ibandla liphela amandla, but ibandla liye likhule kakhulu kunakuqala. But usathane wabe seyabona ke years later ukuthi engathi le strategy engisisebenzisayo si-wrong, but the best strategy usathane asisebenzisile ukuthi ibandla likaNkulunkulu alenze libe weak, ukuthi alihlasele ngaphakathi. Hlasela kanjani ngaphakathi na? Ngokuthi azotshala izithunywa zakhe ngaphakathi ebandleni kaNkulunkulu, and izithunywa zakhe ke ziyamelana nayo yonke into eyintando kaNkulunkulu. So wena ke uzobona kanjani ukuthi ukhula lolu? Amen. Noma uzozibona kanjani ukuthi engathi nami sengi-acta njengokhula manje? So nansi into ekumele ukuthi uyenze njengomntwana kaNkulunkulu, hlala ezweni likaNkulunkulu, yidla izwi likaNkulunkulu day in and day out, so that noma yini oyibona yenzeka awuyijaji nge-tradition, ngoba abanye olunye ukhula olukhona enkonzweni bantwana baNkulunkulu alizomelana nawe ngeBhayibheli, but olunye ukhula olukhona enkonzweni luzomelana nawe ngalezi zinto esithi ama-traditions. Haleluya. Hayi izwi likaNkulunkulu. Bazokutshela ngama-traditions ukuthi kuleli bandla akwenzeki ukuthi, but now wena mntwana kaNkulunkulu uma kusashiwo kanjalo akusho ukuthi rebella, but compare lento eshiwoyo nezwi likaNkulunkulu. Thi izwi likaNkulunkulu lona lithini? Amen. Now ke okunye ke okulandelayo esikutholayo bazalwane ngokhula, sitholile ukuthi ukhula lutshalwe isitha, sathola futhi ukuthi ukhula lusho ukuthi usendaweni e-right, usensimini. And nayi ke into esiyitholayo lithi ke iBhayibheli iyisebenzi. Amen. Abantwana bakaNkulunkulu laba
abashisekela umsebenzi kaNkulunkulu kuthiwa zathi mezi recognize ukuthi kukhona ukhula zabe seziyobuza kumnikazi wensimu ukuthi ufuna sambe yini selisiphule ukhula na. But nansi ke into engiyithandayo abantwana baNkulunkulu uthini umnikazi wensimu? Umnikazi wensimu uKristu Jesu. Uthi umnikazi wensimu ningalisiphula ukhula. Amen. Ngoba uma nilisiphula ukhula kuzokwenzeka nithi niyalisiphula bese nisiphula namabele angempela. So now lento isho ukuthini? Number 1 into esitshela yona ukuthi lukhona ukhula endlini kaNkulunkulu. And okwesibili bese lithi thina njengabantu bakaNkulunkulu asikho qualified, hallelujah, ukuthi sil-identify ukuthi nalo ukhula lwangempela nalo ngelona lwangempela. Ngiyazi ukuthi ngithe hlala ezweni kaNkulunkulu, mengithi hlala ezweni kaNkulunkulu kuzokusiza ekutheni wena ungabi ukhula at the first place, and ukuhlala futhi ezweni kaNkulunkulu kuzokusiza ukuthi unga-affectwa ukhula olukhona. But akusiyo imission yakho ukuthi wenze njani ulisiphule ukhula, because wena awukho equipped enough ukuthi ukwazi ukuthi usiphule ukhula. Uthi ke ningalisiphula ukhula ngoba nina nizothi niyalisiphula bese kusiphuleka namabele. Okusho ukuthi lolu ukhula lukhona lolu ukhula ngempela olubonakala exactly lufana namabele. Ozothi wena uthi uyosiphula ukhula ngebhadi lakho uthi uyasiphula kanti awusasiphula ukhula usiphula ini amabele. Lethi thini mntwana kaNkulunkulu ithi akhona amabele asendlini kaNkulunkulu engenzeka kuwena wabona efana nokhula. Hallelujah. So amazwi ukhona umzalwane wangempela, ukhona umzalwane weqiniso, ukhona umzalwane olotshiwe encwadini yokuphila yewundlu, ukhona umzalwane izulu elimethembile elazi ukuthi lizokwenzani ngaye kusasa. Kodwa wena uzothi mawungena endlini kaNkulunkulu uthi uyambheka lo mzalwane angawamitha ama standards akho bese wena ufuna ukuthi uthini uthi uwukhula. Now lethi ke iBhayibheli kuzothi uyamsiphula ke ngoba wena uwukhula kanti usiphula amabele. Amen. Then okweseke okulandela lokho lukhona olunye ukhula. Uthi ke umzalwane lana uDade White mayikhuluma ngale ndaba kwi Christ Object Lesson uthi lolu hlobo lolu khula uJesu akhuluma ngalo la olunye lalivama ukuthi lube nezimpande bese uthi impande la phansi bese ziyanaba zixhantele yonke indawo okuzokwenzeka ukuthi uthi uyalisiphula ke ukhula ke manje usiphule ubambelo nangempela uthi uyalikhipha livele likuphume namabele ngoba izimpande zalo ziye zayobambana nezimpande zamabele. So now uzothi uyalikhipha bese namabele ephuma ngempela kanti you went for ilokuzane ukhula ngempela this time. Now lento esho ukuthini bakhona abantwana bakaNkulunkulu noma lukhona ukhula olukhona enkonzweni kodwa elilethe abanye abantwana bakaNkulunkulu bangempela ozothi wena uyalikhipha lolu khula bese kuaffecteka nabantu ngempela abakholwa serious bese nabo bephuma nalolu khula la ngoba kubona they are so attached kulolu khula ngale ndlela ukuthi ababoni ububi kulo bese bephuma nalo. So ingakho ke lithi izwi laNkulunkulu akusiwona umsebenzi wethu ukuthi silisiphule ukhula. Hallelujah. Lithi kodwa asikiyeke kukhule kunjani kukhule kokubili. Bese ke lithi kuyothi ngesikhathi ke sokuvuna ke. Then ke ngesikhathi sokuvuna yila ke uKristu oyobe sethumela ingelosi zakhe. Bese zibutha ke ukhula zilibuyisele eceleni zilibophe ziliphose ke elokuzaneni echibini lomlilo bese amabele ebuthelwa haleluya enqolobaneni yakhe uKristu okungumbuso wakhe ke ongunaphakade. So bekuyilawo mazwi nje abantwana baNkulunkulu ebengithi ake siqinisane ngawo namhlanje ukuthi uma ubone ngathi uba discourage ubone ngathi awukho endaweni right usendaweni right mntwana kaNkulunkulu. And okwesibili hlala ezweni kaNkulunkulu ukuze ungazitholi wena uba ukhula ngelinye ilanga. And okwesithathu akungabi imission yakho trying to clean ibandla laNkulunkulu. Abanye bethu sizitshela ukuthi sine mission to clean up the church. Hallelujah. Let us understand but laNkulunkulu ukuthi the church belongs to Christ. Ibandla akulona elomuntu kodwa ibandla elikaJesu. Uma ibandla bekuthiwa elami bantwana bakaNkulunkulu singaqiniseka ukuthi lelo bandla lelo aliyindawo. Kodwa uma ibandla lingelika Kristu liyakuphumelela ngoba uyena ogarantile uJesu. Wathi phezulu kwaleli dwala esho idwala elinguye wathi ngizokulakha ibandla lami. Wathi namasange eHadesi awayikulahlula.
So elika Jesu ibandla amasango eIdays awakulahlula. Elika Jesu ibandla nesitha noma singafika sizotshala hallelujah sizotshala ama representatives alo but uJesu yena uyawabona ama representatives esitha and uJesu will deal with them ngesikhathi esifanelekileyo akusiwona kwethu umsebenzi ukuthi sidile nokhula. Inkosi ke inibusise eze siqhubeka nosuku hallelujah amen.